into ebengiyilwela nesengiyibonile ukuzobona uNkulunkulu egoqa istruggle umshikashika wama-decade. Lo mshado angikaze ngibe semshadweni la ngithi mengihleli khona ngikhale kwehle inyembezi. Bayagida abantu angikwazi ukugida ngiyakhala. Ngithi kanti wena Nkosi ungubani? Wena Nkosi ungubani? Noma ngathiwa khona into enhle engayibonanga ngo-2025 but inkulu lento inkulunkulu Inkosi engikhombise yona ukuzobona ukwenza engena ephuma ebamba umakoti wakhe ngesandla. Angishayisanga ngathi ngamemeza ngithi ithemba labalungileyo linakujabhiswa. Themba labalungileyo linakujabhiswa. uNkulunkulu wethu uyayisiphula intaba nasey'mpandeni zayo. Inkulu into eyenziwe Inkosi, siyabonga, siyacelebrate, siyakhala. Injabulo yethu ihlangene nokhala. Sibonga uNkulunkulu ukuthi avumanga izitha igiye ngethambo lethu. Kuthiwa kusiza ngani ukholwa ekugcineni usukumile njengasapherathini wasukumela abakhe. Glory, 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 glory. Glory, glory, glory. Okwesibili engikuzwele ungathi ngibe i-coronation. Uyayazi i-coronation? Ukugcotshwa kwamakhosi. Ngathi ngibe i-coronation. La ngizobuka amakhosi ethatha izihlalo zawo. Makhosi ithatheni izihlalo zenu. Sathane unqotshiwe. Hlalani njengamakhosi niqhubeke nokushumayela ivangeli nokuyiphilela lento. Cela ungene ezwini lenkosi ngoKristu Jesu umfelo wethu. Incwadi kaGenesis chapter 8. Genesis chapter 8 verse 16 kanye no verse 18. Genesis chapter 8 verse 16 no verse 18. Praise the Lord. Khona ino seyitholela ifunde khona wathi kungcono ukushumayela emngcwabeni kunokushumayela emshadweni. Because baba abazalwana abantu namaBhayibheli bakufundele ngokusheshsha. Emshadweni ungathi kwalona iBhayibheli asalazi into ayaziyo ukuhloba. Ngamthola enozosifundela. Praise the Lord. Genesis chapter 8 from verse 16 and 18. You are quite correct, my sister. Phuma emkhunjini wena nomngakho namadodana akho nabafazi bamadodana akho bekanye nawe. Verse 18. Wayesephuma uNowa namadodana akhe nomngakhe nabafazi bamadodana akhe bekanye naye. Alright, sihlobo sami ngicela uyifunde ungayijahi kancane. Uyifunde ngathi uyababala, phuma emkhunjini noma ubala. Wozake. Woza. Phuma emkhunjini wena nomngakho namadodana akho nabafazi bamadodana akho bekanye nawe. Alright, u-18. Wayesephuma uNowa namadodana akhe nomngakhe nabafazi bamadodana akhe bekanye naye. Praise the Lord. Ngomusa ngifuna ukuthatha nje 10 minutes ngila bese ngibuyela lapha. Beke ngabathola yini abantu abawu4 abazomala nabawo. Ngithole nje abawu4. Mhlambe ungaba ubaba nomama nendodana. Two men and 2 females. Abesilisa ababili nabesifazane ababili. Praise the Lord. Ngisizeni sishumayele. Qhawelam, thank you my brother. Nango wesilisa. Thank you. All right. Okay. Ngamthola wesifazane yethu. Nazo. Sifazane. Oyedwa khona. Babili abesilisa. Nango. Praise the Lord. Yayinhleke lento. Ngicela ukwakha lento engikhuluma ngayo kuthiwa iNoahic covenant. I-covenant kaNoah.
awuthinti umndeni ungangenanga kwicovenant kaNoah. Into echaza kahle umndeni eBhayibhelini iNoah icovenant kaNoah. Lana phakathi kwecovenant kaNoah mase kuba khona lento okuthiwa iphutha likaNoah. iNoah's syndrome. Awuniyangizwa kahle? iNoah's syndrome iphutha likabani? LikaNoah. Anokhuluma phela webantu basemshadweni. Iphutha likabani? Zonke. Alright. Uthi uNkulunkulu Noah phuma emkhunjini kufike kube wena yabona kuNoah. Uyayibonela nawe uNoah uthe uNkulunkulu ophuma emkhunjini wena Noah wayesethi emva kwakho kulandele umngakho. Wayesethi emva komngakho bese kulandela amadodana akho. Wayesethi emva kwamadodana akho bese kulandela omka bamadodana akho. Kanje malukazana mhlawumbe wagibela naso lento ibona lana i-instruction ne-order kaNkulunkulu. Wathi akophuma wena Noah, wathi akongena wena Noah emkhunjini kanje, mase kulandela umngakho, emva komngakho kulandela amadodana akho, emva kwamadodana akho kulandele omalukazana. But lapha ku verse 18 uzwakala uNoah yena etwist izinto. Iphutha lakhe uNoah waletha wenza lento kuthiwa i-twisted order. Uma yena seyongena emkhunjini akasamlaleli uNkulunkulu, sekungena yena emva kwakhe sekulandela amadodana akhe, emva kwamadodana sekuba umngakhe, emva komngakhe sekuba omalukazana. Twisted order. I-order ithe kube uNoah, mase kuba umngakhe, mase kuba amadodana, mase kuba omalukazana. Yena wathi hayi mengingena kuNoah mengithinta ngifuna ukuthinta enye imasela ezokubhekapha. Hayi asese umuntu osifazane yele emva sondelani madodana nina nizongibhekapha. Ngesikhathi enza njena usenza i-twisted order. No, Noah. Somebody say amen. Can somebody say amen? Can somebody say hallelujah? Can somebody say glory? No, Noah. Wahamba nenkosi. Kodwa there is a slippery side ekuhambeni kwakhe nenkosi. Yena waba nephutha. Nkosi ithe i-order nansi, yena wakhe yakhe i-order. Ngicela ukusho kanje. Ungena emkhunjini kuthiwa ubhoda in. Border in. Noma ungena ebhaloyini kufunayo ubhoda in. Indlela bhoda ngayo in yayisi twisted order. Kule yayishiwe inkosi. Awunezwe endlini. Bakhona bezwayo. Bakhona bezwayo. Lana kuphile khona umuntu omisela ukudlala primary role. Lona wayemisela inkosi ukuthi adlale primary role empilweni kaNoah. Lona noma ezalo Noah inkosi yayimisela ukuthi adlale secondary role. Awunezwa yini? Yena uNoah wathatha abantu abamisela ukudlala secondary role, wazoba beka ku-primary role, wasusa abantu be-primary role bazoma ku-secondary role. Can somebody say hallelujah? Hallelujah! Hallelujah! Oh Jesus! Oh, ngiyeswakala kodwa. Ngiyeswakala. Hallelujah! Kufika la yena lalela bazona uNkulunkulu before ayibusisa into check it out. Oh Jesus! Mighty God! Come on. Before God release a blessing, we gotta check it out. Umena iboni order God esibusisa. Awuyezwa yini? Bayakhala abantu bathi sibusisa ngo yena ubhizi check it out. Ikhona yini order? Khona yini order?
afasta ngicela isibusiso inkosi ithi ngisaklinki order kuleyo nto yakho. uNoah mesebengena kanti usenza twisted order kanje. Kwafika la khawe edaba khona yena Noah wadaba wasanduza. Umase sanduza yena ubunqunu bakhe basobonwa yilabo yilo awuzwa Jesus. babonwa abantu abadlala isecondary Jesus. but yena lelikhehla likhehla kwenzakalani khale likhehla Jesus. lawa kumkhumbi kodwa likhehla elinesika nalikhehla bahlekisakala yena uNoah again ungasebehlekise ngalo yena usebaphathaza ngesiqaleni yena usebaphathaza ngesiqaleni Jesus. Lalelani bazalwane, there is nothing wrong. Ngeke ungitshele ukuthi mhlawumbe ngiqale ngokuthi indlela abangena ngayo emkhunjini nendlela abehla ngayo emkhunjini yayidedemana indlela abazophila ngayo emhlabeni omusha. Come on, khona Jesus. indlela abangena ngayo nebehla ngayo yayidedemana indlela abazophila ngayo emhlabeni omusha. Ngeke ungitshele ukuthi unawushashobonwa ingane nje ubunqunu bakhe iphi Hallelujah. Yeah, oh God. awuniyezwa yini na Jesus. iphi nkosikazi khona kodwa yena uyihlehlisile wayibeka wabeka iy'ngane zakhe la kanlezi iy'ngane ayibeka la zabona into ezingayikhulele zayihleka zayibabasa yena wayiqalekisa. uNkulunkulu akasitetheli isibusisi order ingekho before abusisi ucheck i-order ngiyamemezela emshadweni kaJina ngithi uNkulunkulu ungalokothi wenze i-twisted order in your house. Abantu abakho noma bangathengela imoto bakuthengela umuzi bakondle bathi indawo yabo akuyona le nansi indawo yabo lena yena nina wabo wabo yena ahlale la Oh God. emshadweni kaJina ungalokothi uphila impilo yakho nge-twisted order. Ligweme iphutha likaNoah liyakhosta liyabiza iphutha likaNoah liyabiza iphutha likaNoah liyahlupha iphutha likaNoah. Lungisa i-order yena uzodedela isibusiso. Lungisa i-order yena uzodedela isibusiso. Lungisa i-order yena uzodedela isibusiso. Thank you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. There is nothing wrong with unkosikazi ubona umuntu umyeni wayo. Yeah. Iyambathisa aqhutshwe kwempilo because vele umsebenzi wayo. But uNkulunkulu ekuzobonwa yingane sithwala izandla ekhaya. Awubayezwa yini? Thank you, Jesus. Sekuyahlala phansi. Ngicela ugcina ngaleli point. Oh, Jesus. Ngalwami umhlobo wami. Kuthiwa indaba eyenzeka la ezweni laphesheya. La ezweni laphesheya. Kuthiwa khona ingane egroovayo. Angazi ukugroova ngolimi lamanje lithi. Ukudlulayo kuthiwa yini ngaba le? Yini? You are correct. Abona umfundisi wesimanje. Kuthiwa kwakuneyingane ezibhengayo. Okwabantwana okuthanda ukubhenga. Thanda ukubhenga. Uyathola eyadini ukuthola nje indaweni zentokozo. La kujatshulwa khona njalo. Kuthiwa kusebenza kahle kunemali lokwabantwana. Kwathi sekuhamba kulesihlanu ugijima isikunogogo kholwayo wayesethi ugogo wakho hayi webantwana ngoba njengoba nihamba kanje nihamba iweekend senobuya ngesonto anginazi niyaphi ngilinde kancane ngicela ukufaka uJesu kule muntu yini azanivikele indlela yini yonke ngase siyahleka ingane zathi hawu gogo uyabona sigcwele la ikindeo kaJesu la sigcwele thina nabangani bethu notshwala bethu la ayikho indawo nje hawu okungcono komfaka ebhuthini lo Jesu wakho wena gogo ngoba uyahlupha kana
Ungamuka lokuthi uthandazela hambe ebhuthini hlehlele ebhuthini sahlehle salikwazi sahlehlele ebhuthini safike sabeka isandla sathi Jesu hlala nalana ubavikele ulondoloze angibazi bazojabula benze njani kodwa wena vikela beka isandla sakho la awu wayesethi ayihambani bantu abami zahleka zathi baba igogo noJesu wakho ohlala emabhuthini zahamba zathi take off phakathi nenjabulo ngemgqibelo yayisiyashayisa imoto yabo yashayisa beyond repair zafa zonke ezaziphakathi nezaziyojabula uma sekufika insurance izobona la imoto eshayise khona icubungula yaqaba into eyodwa ukuthi noma sicubungula le moto ibulale bonke abantu kodwa mesivule ebhuthini sifica amaqanda egrosa onke ephephile ungafana nelolo how God ishayisile eceleni ngangala yaze yarola but siqala ukuthi ebhuthini amaqanda awu 24 onke aphelela kufana nelolo but ikhonto esicakile ngalomndeni ukuthi yenzeke kanjani asazi noma sithakathiwe noma senze njani lezingane wayeseyakhumbula oyedwa wathi hayi batheme behamba wathi ugogo ufuna ukufaka uJesu phakathi emotweni bathi ayikho indawo yakhe ahlala ebhuthini kusho uhlala ebhuthini wavikela ngisho iqanda la ngafahlala Jesus. awukuhamba yezwe labantu abalemshadweni Hallelujah. awubayezwe abantu abalemshadweni Jesus. hayi kuya ngokuthi uJesu umbekephi nina abantu emshadweni umbeke edekeni uyovikela neimbali ideka lakho likephe libe lihlaza umbeke dining room uyovikela dining room yakwakho amavisiti afikayo athi akuhambeki sisi presence kaNkulunkulu la Oh, Jesus. bathi umbeke ekamelweni phakathi Hallelujah. uyovikela sasekamelweni Thank you, Jesus. ngamemezela namhlanje umhlobo wami nomkhali wami Oh, yes. ngicela nimfake ekamelweni Hallelujah. mfakele ekamelweni nakulo mshado Jesus. wahlala ekamelweni ayikho into eyofa wavikela amaqanda how much more impilo zabantu Jesus. yabo